That is why this man joined a military force. Joined as a Musazwa. Ngoba inakho ukubona ukuthi kwamele ngibe in the kingdom. Ukuze ngibe ngo-survivor. Kwamele ngibe sembusweni. Ukuze ngisurvive. Ukuze ngikwazi ukuphusha. Noma ngayiziphi izimo engifika phakathi kwazo. Yangena yajoyina umbuso waseRoma. Yaba yisosha. Uyona ngokuzalwa kwayo. Yayigreki ngokuphelele. Yajoyina a military force yamaRoma. Ngenxa yokuthi amaRoman Empire abesethathile ezweni. Acindezela amakholwa. Acindezela umphakathi wonke. Kutamemezela namhlanje. Kunombuso osothathile. Kunombuso osothathile empilweni. Kunombuso esiphakathi kwawo. Njengoba siphakathi kombuso kusho ngokusobala ukuthi siyabona kodwa sibone. Ngashumela bazalwane. Le ndoda igama layo uLonginus. Lithi iBhayibheli emva kokugwaza uJesu yakhuluma amazwi yathi nempela lo ubeyindodana kaNkulunkulu. Yakonfessa phambi kwabantu phambi kwama-colleagues akhe ukuthi nempela lo uyindodana kaNkulunkulu. Noma ikingdom engisefa kuyo bangamphika, kodwa mina as a general I admit nempela lo uyindodana kaNkulunkulu. The power of confession. The power of confession. Sometimes it is very important ukuthi uconfesse naye. Ave kubalulekile ukuthi umazi nakufika imeni uthi nempela lo engimkhonzayo uyindodana kaNkulunkulu. Nempela lo uyindodana. Glory to Jesus. Master Jesus. Hallelujah. Now. This man, he confused abantu. Itema iconfessa ebantwini inkosi namasosha ama-colleagues abuyele ekhaya ayo-reporta enkosini ukuthi our general simuzwe econfessa. Ungakhohlwa ukuthi simayibethelwa uthema bethelwa lithi iBhayibheli phezu kwakhe incwadi yecala yayibhaliwe ukuthi lo usenza inkosi yamaJuda. Utamkhotha umbhalo Pawulu ethi incwadi yamadala ethu yabethelwa nayo yayinamula. Incwadi yayisimangalela yabethelwa eGolgotha. Yabethelwa eGolgotha. Esayabhala uPawulu ekweli kamoya athi sinesibindi sokungena endaweni engcwele. Sinesibindi sokuma in the holy place. Unencwadi eyadajulwa. Sakhululwa eGolgotha. Sakhululwa. Akubhali isabulo. Wasithenga esizweni. Wasithenga ebanganini. Wasithenga esihlotsheni. Wasithenga kuma-families. Esithenga ngegazi lakhe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Master Jesus. Kwenzeka a transformation. uJesu wabethelwa lithi iBhayibheli sebefikile endaweni okuthiwa ikhaya. Namhlanje ngishubela ngomoya wethu Yesu njengoba ngiphitha la amadimoni awakufuni ukuvuka. Wabethelwa endaweni okuthiwa ikhaya. Okusho ukuthi in our modern language okusho indawo yehlazo. Wafaka ehlazweni. Wafika ehlazweni uJesu wayiguqula. Washintsha kuba kuyihlazo. Waba ukhululwa. Waba
usizo ngoba uJesu mafika umezongena ufika umuntu esehlazweni afike enze ithena lawo hallelujah amsuse ehlazweni lo esimkhonzayo uzofika kuthathe la akususe la abeke la akususe la abeke la uyabathwana atobhala kahle zanini nonke enikhathekwe nenisindwayo nizakumphumuza iGolgotha umuntu wehlazo iGolgotha indawo yamadala wenza i-turn around kwaqala amaroma lenta ishintsha igada esifubeni hallelujah sashintsha isiphambano from curse to hope. Thank you Jesus. Ibhayibheli ngehora lesithupha kwaba mnyama for 3 hours from 6 to 8 kwaba mnyama umhlaba wonke kumnyama kwenzeka i-blackout engenziwanga u-Eskom kodwa eyenzeke emvelweni kwenzeka blackout ilanga lavaleka ney'nkanyezi zavaleka kwavaleka yonke kwamnyama for full 3 hours kungekho obonayo kungekho hambayo kanti uJesu loyo uyasikhulula bese iBhayibheli kusemnyama kuthena kukhanya bonke ababefile bavuka emathuneni haleluya bekholwa bavusa emathuneni kunamandla avuka lukaKristu avusa abafile akhululayo amandla avuka amandla avuka abafile bese iBhayibheli liyaqaqisa ngezandi lithi mhla evuka kwelesithathu usuku waba mnyama for 3 hours 100 days ethuneni ithe sevuka abafileyo babekholwa babonakala ethempelini nabakubo babazi ukuthi lo owakithi ubekade file usevukile ngizoshumayela ngendoda ogama layo uLongness kuthe uJesu esefile engcwatshiwe ethuneni inkosi yaphinde yamhayarisha yambhadala ukuthi akayogada ithuna wafike waligada on the third day kwabonakala ingelosi yehla hallelujah lithi iBhayibheli isehla amasosha ayibona maqede aba aqulekayo ingelosi yavusa uJesu kwabafileyo wabonakala evukile lithi iBhayibheli abapristi abakhulu basebayezwa ukuthi uJesu uvukile baphinda abapristi bayofuna umnikelo webandla bazobribe a same soldier elivuleka amehlo the same soldier ebekadithuna banikeza imali bathi malithule anithi bantu abafundi bakaJesu bafikile bazontshontsha isibhuku likhona hallelujah likhona amakholwa likhona amakholwa now lithi iBhayibheli kutena bamtshela abapristi ukuthi sokubhadala
isoja isibindi sokubunaso isibindi sokuconfessa unaso into ayibonile uyibonile la sifunde khona verse number 44 uthi obonile uyobonile nozwile uyozwile ubufakazi obupheleleyo. Let me go deeper now. Sengiyafana bazalwane. Sengiyafana. Ngilobele bazalwane izindaba lezi ngilobele. Ngiziloba ngizithatha encwadini kaNicodemus ngoba uNicodemus wabhala ivangeli langafakwa eBhayibhelini. Kunevangeli elabhalwa uNicodemus endonyoba eya kuJesu wasuyabhala ngevangeli lakhe izinto azibonile ngoba uNicodemus uyena owanika uJosefa amafutha ukuthi uJosefa ageze isidumbu sikaJesu. Oh Jesus. Let me go deeper. Now in Bible this man, this soldier wabuyela embusweni wafika wathumela i-resigning letter wathi ngiyaresigna kwi-military force yaseRoma. Wafike waresigna i-resignment yakhe yathinta inkosi ebusayo yathi lo ubeyisiboshwa uGrek uyisiboshwa makalandelwe. Ithi iBhayibheli uLonginus wahamba waya kubo eCappadocia. Wafika eCappadocia wasumayela uJesu ambonile ephilisa iso yasebahlulekile abaningi ukumsiza kulo. Kwahluleka odokotela, kwahluleka izinyanga, kwahluleka izazintetho, kwahluleka abapristi, kwahluleka amagazi embuzi. Kwafika igazi elilodwa likaJesu Kristu elengesphambanweni lamukhulula lamuphilisa. Oh Jesus. uLonginus wafika eCappadocia wasumayela uJesu ophilayo. Ithi iBhayibheli iCappadocia yonke yaphenduka. Wafika umlayezo inkosi uPilato ukuthi isosha lasembusweni liyashumayela selaba umvangeli selaba isoul winner lesibindi sokushaya abantu usanaso ngaphe kulandeni abantu. Wafika umlayezo enkosini ngalesosha inkosi yathumela ama-colleagues ayo ukuthi akayofungwa. Ithi bafika bamthola nabamthola bathi Ncebo siyakwazi ukuthi awenzi lutho kubi, siyacela ukuthi hamba baleka ungaphindi ubonakala. Ithi iBhayibheli wanqaba wathi engathi ngiyabona wakhotha umbhalo obhala uJesu bathi ningabasabi abakwazi ukubulala umzimba okubulala umphefumulo abangenamandla okuphosa esogwini. Ithi iBhayibheli wasinikela bambulala bamjuma ikhanda laba yi-present senkosini layo ba yi-present ukuthi your soldier your general is dead. Kwangavina lapho nazi indaba ezingithusayo engilobele zona bandla lama Church of Christ. Ithi iBhayibheli wakhona umama owayesuka to the kingdom lebusayo umefika eJerusalem athi uyothandaza. Inkosi yayikade isiyalezile ukuthi ikhanda likaLonginus aligqitshwe ngaphandle kweJerusalem baligqiba ngaphandle la khona uDoda ligqitshwa amasoja. Wafika lo mama ezothandaza ezofuna uNkulunkulu eJerusalem. Umefika iBhayibheli ubehamba nengane lengane kade imhola ngesandla ngoba lo mama ubenesimo sokungaboni emehlweni. Uyangile ngoba both eyes amehla akho ubena wakwazi ukubona. Wafika eJerusalem enesimo sokungaboni in the same situation la khona kuphilisosha. Wafika nesimo lo mama yenguwesi ngoba
ukwazi ukubona na ungakaboni ubezwa bathi angikhonza uNkulunkulu angibangokhonza amadlozi ngiyaziphilela akaboni. Hallelujah. Amehla kavalekile wafika lo mama eholo umfana wahlala 10 days eJerusalem ethandaza, and the Bible says esahleli ingane yagula ngenxa yokutravela. Sonke siyazi ukuthi ma utravela uwela ibhoda